How old are you? Oh, I'm fine. Ngiyaphila sithathu. Sit down. So, babes, uye lo mntwana wakho bulokhu ungitshela ngaye ne? Hayi, akekho omunye. Ungazenzeli ithombe namfanekiso. Uyena umfundisi wami umjusti, Pastor Mjusti. Sabona Pastor. Just nice meeting you. Hayi, lisamangele. Uyazi manje kubheka ushwaqa inwele ivele igoqana. Ngane nami ngempela wena uthanda lento. Yini uyibona kulento? Pastor, ngibona konke lokho wena ungakuboni kuyena. Anyway, babes. Yes. The reason why I called you here. No. Ngoba ngifuna ekhaya uyokhokha ilobolo. Kwashintsha ukudla eplatini. Kodwa nje sithando sami ngishilo ngikubeka icaca sithando sami ukuthi la kumina kumbulwa kwembeswa mina usizi la kunalutho. Ah babes, don't worry ubala lolo amanzi amancane lawo. Ngizokuboleka, okay? Ngizokuboleka ikhokhe noma inini nje uma usufuna, okay? Don't worry. Yazake. Izwele. Uzokunikeza imali ufundise. Uzobe nje usibopha kusuka sambe wefindo maduze. Hayi uyabona impilo yenye into. Ngikhulile namhlanje. Zolo lokho lento ibiyigqaba, inapkin, inebethoni, ixekexe endaweni. Namhlanje isizoshada nomntwana awumadoda isipawupete. Enhle ingane le yama-BEE ingane zamathenda umadoda kodwa dlungela ngempela lo mntana ucabanga ukuthi uzokugebenga ayiqole uzokuqola lo Mfundisi wami mina ngathi iqola leli uzokugebenga hayi mfundisi wami ayikho into enje emhlabeni ngeke ungahamba umhlaba uqede ayikho into enje konke sithando sami khona-ke sekuthiwa ke nje ngiyagetsha njengoba ngingenalutho-ke ngingenalutho engathi ugebengani ungathathani entweni engekho vele. hayi ngayishaya ngakhala ngiyayishaya ikhala ngigeza izandla. So, mfundisi, shuthi uzoshadisa ne? Awu kahlanga. Ngizokwenza ngaphezu kwalokho. Ngoba imina ngizobe ngungqondo kulento yenu umshado. Uyabona ngizobe ngungqongqoshe mina ozobe engamele yonke le. Oh well, no, that's nice. Okay, ngizonishela nabi njengamanje. Mina I got business to take care of. Ngizokukhipha ngikufake emotweni yethu. Emotweni yethu. Sanigibela amatekisi lapho. Hayi ngiyazi into nje mina. Angaya kayikhola u26 lento. Hello, hlala phe wendaba. Hey, uPastor Mjosi lo kunjani no26? Hawu, Pastor Mfundisi, lalela-ke baba ungazuye kude nje. Ngizokutshela mina mase ngiqala ukusindiswa, yimina ozokufonela. 26 awuyeke leyo nto man. Lalela ngikhuluma indaba enkulu 26. Odlungela phela uyashada. Manje mina ke ophethe zonke into zamalobolo kakho udlungela wena 26. Ingakho ngithi angikuthinte nje. Ne. Ushebela nomatikelana naseklabhini. Hayibo uyayazi yini? Ya man, ohlonzelwe yimina lo muntu. Ngaphala. Yakona 26 niyaganga madoda. Ningazi madoda ngihlwempu ngingenalutho nginje ngixakekile 26. Sengikaze ngiorganize lutho. Angiorganizelanga ngani mina 26. Ngoba uThunyepho nasheshwa abuye. Phela la Mfundisi ngitshele kahle. Wena unonkosikazi omkhulu onemizwe eminingi. Uneliseke kabukabi. Hlukana nje nabanye. Uhlungela uyamdinga umfazi. Usungaze uyibize ngomfazi kodwa la nto 26 hayi madoda musanuka. Ake ningizama